Wow, ubushana. Kushubile obashana imedia interviewer iDramza obashana. Idlulisa okukhulu ukukhathazeka obashana ngokuphepha kaMkhwanazi Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uCommissioner wamaphoyisa kwaZulu Natal obashana. Bashana kulandela ukuthi uMkhwanazi wanekela izwe obashana ukuthi kwezokuphepha kunenkohlakalo obashana ethinta izikhulu eziphezulu obashana. Ayizephathi iDramza obashana yathi ayi bengalindele ukuthi ningibuze lokho ngibhizi ngezinye izinto la. Ithi iDramza obashana uMkhwanazi umsebenzi wakhe ukuvikela. Bawukuthi impilo yakhe isengozini uyabona la ukuthi ubamba uhlanganisa nani obashana. Media yini kodwa uchukuluza iDramza ibiyimincele nje nayo ifaka umuntu wecala ngaphansi kolimi ukuze nayo ingavukelwa waya ama-ghost bathi skeletons in a closet. Lezane nikanga hayi ningakhathazeki ngoMkhwanazi kushuthi animcaphunanga ngesikhathi ethi uma ngabe impi ibheka ngakuyena iyomtolerate. Inkonzo yamalunda leyo ekudala kwasihuzuka dala kwasazimnetha eyabhodla eMzansi kwasamazama uMzansi kwashuba. Akamusiqokhela ngento leyo ipheshile imehlobovu yazamuli R5 kubo ukhethukethi kushiyana ukwenza man to man face to face isholonto obashana ishinqibhobho ishindolonti konke zugebhezi kushube obashana akukho kubamsana ezweni obashana isazo sholonto obashana. Hey lo ciao player